Ligcine liqabukile igoda lezithandana ezidumile. Izingoma zomculi namanje lutho ukuvela. Izindaba zeKings of News emini uzifundela uSiphiwe Ntombela sawubona mbukeli. Liqabuke phakathi igoda lezithandana ezidumile enkundleni ka-social media uFacebook nakwezinye inkundla uSamukelo Shezi kanye noHlengiwe Zamadosha Dlamini. Lezi zithandana iphumele obala ngaphambi kokuba nengxushunxushu ababhekene nazo. uSamukelo Shezi uyena umuntu ovena lo daba njengoba kubekwa caca ukuthi ke uMbali Zamadosha ubekhala ngokuthi ke uyamyuza nabantu abasondelene naye uMbali bebekhala besho ukuthi ke uyamyuza. Lezi zithandana ihlukana nje bese ihlala ndawonye kanti bese ilobolele bekulindeleke umshado uthi ibophe ifindo lika Sofa Silahlane ngoJanuary lo enyanga ezayo. Kanti lezi zithandana lezi bese ithandane unyaka owodwa. Bekulindeleke ukuba khiphe ngosuku langolesihlanu umculo ogama lakhe nguMenzi uMabizela waseMnambithi. Lezi ingoma zakhe igcine ingavelanga ngamahitli nezihibe ezibekhona zokuthi kuphumele album yakhe. Kodwa ke ngokulungisa kwakhe ingoma noma kanjani ushilo ukuthi izovela ngomsombuluko kulona esiyakuona. Hayi ngoba ngingafuni. Angilenzi iphuthe njengalela ngincikiseli mina mfowethu. Ngiyaxolisa kakhulu. Lezi zinto lezi sinifakela kuzona umculo akuzona ezethu. Zinendlela yazo ukuyilawula. Zisebenza ngendlela yazo nazo zizodwa. Kunenguquko zabo thina esingazazi. Futhi akuzona izinto za la eSouth Africa lezi. Into zaphesheya. Vele le life ngiyenzele kona ukuthi ngixolise kubantu engibahlalisile ngathi abalindi yeze album. Ngiyaxolisa. Namhlanje usuku olukhulu njengoba kucacela inkosi uMalusi Zondi oyichancellor yeSilo uMisuzulu kaZwelithini. Namhlanje kulindeleke ukuba kuphume igcuthwane nabalunga umphakathi ezothamela nomcimbi omkhulukazi obhekwe ngamehlabomvu namhlanje. Kanti njengamanje sizoxhumana naye uNgizwe Mchunu okuyena omunye umuntu osondelene naye inkosi ozosichazela ukuthi ke mhlambe kume kanjani njengamanje endaweni yesigameko. Ningizimu Afrika sila udwendweni lenkosi uMelusi Zondi i-Chancellor of the Royal Household of the Zulu Kingdom. Amakhosi angaphekwa 30 asekhona la eMzinyathi emagroundini konakala kakhulu phela nonke nonke sizwe zonke ngembumbu likhona iholwa umnewethu umfowethu uKobizizwe umthitheli wami eke nensizwe eziningi zikhona lapha konakala kakhulu ngani zakwethu igodi zonke iphelele uphumele sebekhona konakele ngani zakwethu. Sisigoqa kanjeni zanamhlanje siyakuthembisa noma kanjani usukwini lakusasa sobuya nazo futhi seyigcwele ezakusasa. Ngakhohlwa ukusilikela usifollowe usikhomentele kuyona leli khasi leli noma kanjani mabafuna uku-advertiser bengaxhumana namba le elandelayo kulona leli khasi. Amen.